Ngikubingelele mbukeli wayi-channel yithi ingosi yamaphupho. Sikulethela ke yona every now and then. Igama uXolani Enoch Pastor Winiki. Sibuya nayo futhi ingosi yamaphupho ngenhloso yokulethela amaphupho nama interpretations esikhulutha anembile. Ukuletha amaphupho nezincazelo zawo nama interpretation kuyimizamo yokuthi uwazi ukuthi lelo phupho lelo lisho ukuthini, ukuze uma ukuthi kufanele uthandaze noma wenze ukuthile ukuze kungenzeki lokho okubo befanele kwenzeke, ukwazi ukwenza lokho ngokusheshsha. Noma kusho ukuthi into enhle kufanele yenze, ukwazi futhi ukuyithandazela noma wenze ukuthile ukuthi isheshe futhi ke yenzeke, ngoba iphupho amaphupho amaningi ayesexwayiso angama eye opener azosivula amehlo, azositshela ngezinto ezizokwenzeka ezimbi futhi azositshela izinto ezinhle ezizokwenzeka. So lo wenza ukuthi sikwazi ukuthi sik-avoid okubi noma okuhle, sikwazi ukuthi sikuthandazele ukuthi ke kusheshe kufikeke. Namhlanje esikhona ngiyacabanga ukuthi amaphupho esiwaletha kuwe siphinde sikushele nanendlela ebalekile ukuthi kufanele ukuthi uthandazeke uma iphupho nephupho lithandazele so that lizosheshe libonakale, noma ke lokubi obutshelwa ngakho kuzokwenzeka kungasenzeki, ngoba akusiwo ukuthi ufuna wazi ukuthi ngiphuphile nje kuzoshona then period. Uma uthi iphupho lisho ukuthi kuzoshona ufuna wenze sure ukuthi uyakuthandazela ukuthi kungenzeki phela. Ngokuthi mhlawumbe buzobhekana nezinkinga emshadweni, kukusiza ukuthi umshado ungabhekana leke ngoba sewuxwayisiwe ukuthi kuzoba nezinkinga, yabona. So inhloso leyo ingakho si-encourage abantu ukuthi bathathe izitephu noma izinyathelo ngemva kokuthi sibatshele ngamaphupho lawo nezincazelo zawo, mhlawumbe kwabo ukuthi uphuphile vele so yazi ukuthi lisho ukuthi kunento ebezokwenzeka ekhaya noma emndenini noma emsebenzini, akuthandeze ukuthi angaxoshwa emsebenzini because belizomxwayisa prior lento leyo, yabo. Ngiyabonga. Asiqale ngalo iphupho lokuqala. Uma kungenzeka ke ube umuntu ophupha ukufuzi noma ke uphuma igazi excessively, ukuphupha igazi noma kuyibona ukuphupha igazi noma kuyibona nesilonda emzimbeni sinegazi, iphupho lelo ke liwuphawu olubi kakhulu ke, lingasho ingozi, lingasho ukugula, lingasho ukulahlekelwa futhi lingasho nanokufa ke imbala. Uma ke ubona iphupho, khumbula ukuthi ke uma uphupha noma ke uma uvuza igazi kunobuhlungu kanye ne-anxiety. So kule phupho leli noma ke iphupho elifana leli la suke uphuma ke igazi wopha kakhulu, kungasho ukuthi ke mhlawumbe usesikhathini ubhekene nezikhathi ezinzima empilweni, ubhekane lomzima ongakwazi ukuhandlisha on your own. Igazi ke lihambisana nempilo kanza kwethu. Uma ke ukuthi ubona igazi emphathi ngabe semhlabathini noma ulibona empahleni yakho noma ulibona emalini, lokhu uphawu olubi lokuthi kunabantu abaphehla kamanzi amnyama esigodlweni sabathakathi noma esigodlweni sobumnyama, la khona bezama ukuthi bentshontshe inhlanhla yakho noma ke bezama ukuthi ke bamanipulate ke izinto zakho ngendlela ke errong. Ukubona ke igazi ligeleza noma lopha la usikeke khona noma la ulimale khona emzimbeni, kungasho ukugula ke noma kusho ubuthakathi obusuke buqhubeka mayelana nempilo yakho. Kanti ukuzibona wopha kakhulu kusho ke kungasho namathuba alahlekile noma amathuba akulahlekele kanye nezibhadi uqobo. Kodwa ke futhi uma uphupha wopha esithweni sangasese, uma umuntu wesifazane mhlawumbe esibelethweni sakho, kungasho ukuthi isibeletho sakho siya-attackwa, siyahlaselwa. Kanti futhi uma ukuthi uzibona wopha esimongweni, lokhu kuyisexwayiso ukuthi ungahle kube sengozini kungekudala. Uma uphupha ulona-ke wopha emlonyeni, lokho kungasho ukuthi uzogula noma kunezinto noma ubuthakathi obuzothatha noma uzophazamisa isimo ke selethe yabe imali kuwena. Kanti ke ungakwenza la ukuthi uthandaze, ufaste insuku zibe isikhombisa kusuka ngo-6 ekuseni kuya ku-6 ntambama, ucela ukuthi umbele enqami noma ungasenhla ekwazi ukuthi ke ekukhulule. Sebenzisa ke nakamavesi, ungasebenzisa la uPsalms 27 noma uPsalms 107 verse 13
14 kanye no-22 ukuze ukhululeke kulobu bungozi noma la manzi amnyama bapheshayo. Kanti kokunye ivesi iphupho lesibili engiza nalo, uma kungenzeka uthola ukuthi ke uphupha abantu abasifihla ubuso ongabazi bekujaha, noma lokho ngasho ukuthi noma uphupha labo bantu laba abayifihla ubuso, ngasho ke ukuthunjwa kwamadlozi akini, ukuphanjaniswa kwamadlozi akini. Kodwa ke futhi uma uphupha labantu laba abayifihla ubuso, futhi kuyasho isitha noma kwizitha ezikuzungezile. Uma labantu abayifihla ubuso bekujaha ephusheni, kusho ukuthi ngamanye amazwi kunobuthakathi obubhekane nempilo yakho. Uphupha abantu ongabazi ebeyifihla ubuso bekujaha ngemense, ngento ezibukhali ezikhaliphile, kusho ukuthi kunobuthakathi obukhona endlini yakwenu obufaka phakathi ukufa kanye nokuvala isimo senhlanhla noma isiphazamisa inqubekela phambili yakho. Kodwa uma labantu laba futhi abazifihla ubuso ongabazi bekwazi ukudubula ephusheni, lokho ngasho ukuthi kunobuthakathi futhi obukhona endlini noma abantu osondelene nabo abahlosele ukubulala noma ukuphazamisa inqubekela phambili empilweni yakho. Uma labantu labo abayifihla ubuso futhi bekwazi ukuthi ke bekujahe lapha bekushaye ephusheni, kusho ukuthi bayakuthakatha futhi baphazamisa izinto zakho. Uma labantu noma kusho ukuthi abantu endlini yakwenu bafuna ukuthi ke noma ngabantu osondelene nabo bafuna ukuthi usokole empilweni yakho, bafuna ukuthi uhlale uhlaselwe ngesimo sobupha kahlehle. Uma kodwa ukwazi ukubashaya labantu laba ulwe nabo, ubadubule phinde ubabulale, noma ukwazi ukuhlubula lama mask esuke befihle ngawo noma lama copperhead esuke befihle ngawo ubuso ephusheni, lokhu kusho ukuthi ngamanye amazwi uzokwazi ukumelana nesitha noma labantu abangabathakathi. Kusho ukuthi ngamanye amazwi izitha zakho uzokwazi ukuthi uzehlule uyinqobe, noma futhi lokho kugula kade ukubambile uma ukuthi ade ugula uzokwazi ukuthi ke bese njani ukunqobe. Ngoba futhi uma uyibona ke abantu noma ubona abantu abaningi abavaleka ubuso befaka amakopayhead ongabazi, lokho kusho ukuthi ke kunezitha zakhe eziningi noma kunabathakathi abaningi abahlangene ngawe kanye nempilo noma inqubekela phambili yakho. Kodwa uma uhlezi unaleli phupho njalo, yenza isiqiniseko sokuthi awuhambi ukhuluma ngama-plans noma inhlelo onazo zempilo yakho ezinqubekela phambili, ngoba lokho kusho ukuthi uzositshela abantu begcine behambe bekuvale beblocke ukuthi ugcine ungaphumeleli. So keep it a secret. Zama ukuthi uparalyze ke lamandla obumnyama abathakathi amelane nawe, ukuthi kube umuntu othandazayo uphinde kube umuntu okwazi ukuzila. Ungazila la 12 days from 6 ekseni ku 6 ntambama, usebenzisa uMathewu 16 verse 18 to 19, umsebenzi uLuke 10 verse 19, nomsebenzi uExodus 14 verse 13 no verse 40 verse 13 ku 14, nomsebenzi uExodus 15 verse 3. Iphupho lesithathu elibalekile linye esiza nalo, iphupho lokubona ubhatata. Uma uphupha ubhatata uphawu ke lomshado noma umcimbi womshado. So lokho kusho ukuthi uma uphupha lokhu uphupha kubhatata kuwuphawu oluhle esikhathini esiningi, ngoba kusho ukuthi uma uyiphupha ke uthwele noma uphethe la ubhatata, kusho ukuthi kunomuntu osuke kulekelela. Lokhu ngasho ukuthi futhi ubhatata lo usho ukuthi izinto zizohamba kahle emshadweni noma kunesibusiso empilweni yakho kahlehle. So uma ke uba nezinkinga emshadweni wakho noma empilweni nje, kusho ukuthi izinto zakho zizohamba kahle, kuzoba nobumbano, kuzoba nobunye njengamanje emva kokuthi siphupheke ubhatata. Kodwa kwesinye isikhathi futhi uma uphupha uhluba
amakhasi lawo obhatata. Lokho kusho ukuthi loyo osuke ephupha umuntu responsible futhi osekhulile ngokomqondo. Kanti uma kuphupha ukukhatha noma ugabela la ubhatata ephusheni wenza ama-pieces, kusho ukuthi kusho ukuchuma, kusho ke intokozo, kusho injabulo kulo muntu osuke ephupha. Uma uphupha ubhatata wakho untshontshwa, kusho ukuthi uney'nkinga ezingaxazululiwe emshadweni wakho noma ebudlelwaneni bakho onabo nomuntu lo osuke uthandana naye. Ungasebenzisa-ke lana uma ubu-70 noma senze iza-35 ucela uNkulunkulu ukuthi engenelele ukwazi ukuthi-ke izinto zakho zifezeke, uhambe kahle konke ngenxa yaleli phupho elisho izinto ezinhle kakhulu lo bhatata. Iphupho lesine uyiphupho ley'thombe. Uma uphupha nje iy'thombe, uma uphupha noma uyibona usesithombeni, kusho ukuthi ngamanye amazwi kunabantu noma kunezitha eziqapha impilo yakho, futhi kusho ukuthi ngamanye amazwi kunabantu abathile noma abathakathi babheka each and every step osithatha empilweni yakho. Futhi kuwuphawu lokuthi uma ubona umuntu-ke edlala ngesithombe sakho, kuyisexwayiso sokuthi-ke kungenzeka kube nabantu abantshontsha inhlanhla yakho, abantu abazoyithatha inhlanhla yakho. Uma ikhamera noma isithombe lesi siphuka ngesikhathi usasisebenzisa, lokhu kusho ukuthi yibhadi lelo, kusho ukuthi isithunzi sakho i-reputation yakho izothi uphazamiseka, uzophoxeka futhi empilweni, futhi ungahle ulahlekelwe nayi-trust. Abantu abasondele nawe ngaba ngabangani, amalungu omndeni noma abantu aseze nawo, ngeke basakholelwa kuwe, ngeke bakukholwe izinto oy'shoyo. Kanti-ke uma uphupha uthatha isithombe, akuyona akusiyo into enhle ngasonke isikhathi. Kwesinye isikhathi kuyaye kusho ukuthi kunabathakathi abamelane nempilo yakho, abazama ukukuthebula njalo njalo. Kodwa futhi leli phupho leli ngasho likwazisa ukuthi kunabantu abaceba noma abahlela izinto ezimbi ngawe. Uma kungenzeka ukuthi bekunguwe obuthatha isithombe, uthatha abanye abantu ephusheni, lokhu kwesinye isikhathi uvama ukuthi kusho ukuthi kungenzeka baku-accuse falsely ngomsebenzi wakho. Thandaza-ke, uthandazele ukuthi uNkulunkulu ekuvikele. Ungasebenzisa uMahubo 91, uMahubo 105 verse 15 noma uMahubo 71 ngalesi sikhathi somkhuleko, ukuze kungenzeki okubi, unga-accuswa izinto ongazazi ekubeni umsebenzi wakho ushayelekile right. Siphethe ngephupho lesihlanu. Uma uphupha iy'ntuthwane, siyazi ukuthi iy'ntuthwane y'thathwa njengey'lwane ezihlakaniphe kakhulu, ekwazi ukusenza in-unity ukuze ikwazi ukufeza lokhu esuke zifuna ukufeza kahle hle. Kodwa-ke asibheke la incazelo yephupho ley'ntuthwane ukuthi kusho ukuthini ukuphupha iy'ntuthwane, sibheke interpretation yakhona ethinta-ke iy'ntuthwane. Uma-ke uphupha iy'ntuthwane, kungasho ukuthi la ubhekane nemimoya yobumnyama emelane nempilo yakho. Uma ngenzeka uphupheke ulunywa zintuthwane, lokho kungasho ukuthi lowo muntu loyo osuke ephuphele uphupho uzoba nesimo esibuhlungu angahlabhekane naso. Kwesinye isikhathi futhi kuwuphawu ukuthi-ke kunabathakathi abakuloyayo, kunabantu abakugadlayo. Uma uphupha ulunywa intuthwane, kusho ukuthi ngamanye amazwi uzoba yisisulu noma i-victim yezinto ezingeke zihambeke kahle in the near future. Lokhu kungasho ukuthi impilo yakho mhlawumbe ngeze iphazamiseke noma i-career yakho umuntu osebenzayo, uma umuntu oshadile noma usebudlalweni ngenzeka bungahambeki kahle. Kanti futhi kwesinye isikhathi kubalulekile ukuthi-ke bese uyayithandazela le nto le ukuze-ke kube nenqubekela phambili, ngoba la kusho ukuthi kunezitha ey'melane noma ey'fisa ukuthi izinto zakho zingahambi kahle. Uma ubona-ke iy'ntuthwane ngaphasi komqamelo noma embhedeni wakho, lokusho ukuthi kuzoba-ke nezinto ezimbi ozobhekana nazo zobuthakathi. Ukubona-ke intuthwane ekhaya, lokhu kusho ukuthi kunamadimoni, kunobuthakathi, kuney'lwane othunyelwa ngazo kule ndlu leyo noma esezile ndlu leyo. Kanti futhi iy'ntuthwane ephusheni zihambisana nezitha ezobumnyama esuke ziza kuwena ubumnyama, kusho ukuthi zihambisana ney'lwane. Kanti futhi
uma kwenzeka ubona intuthwane eyiningi kungasho ukuthi baningi kakhulu abantu abumelane nempilo yakho, abaningi kakhulu abathakathi, baningi kakhulu abantu abayizitha zakho baningi. Kanti futhi uma kulezi intuthwane lezi zihamba empahleni yakho noma emzimbeni kusho ukuthi ke kungenzeka kungekudala uzobhekana nezinkinga ezokwenza ukuthi ufeel uncomfortable. Kodwa ke futhi kuphinde kusho kube uphawu le-oppression lokucindezelwa abantu abathile, lamabhadi kanye nabantu abangafuni ukuba-ke nawe. Uma ngukuthi uhlela ukuba nomshado and mhlawumbe kunento iy'ndaba ezinhle ezimnandi kade uyilindele and all of a sudden usuphupha intuthwane, lokho kusho ukuthi kunabantu-ke ababheke inqubekela phambili, ababheke izinto ozenzayo, so abazodala ukuthi uphoxeke ube disappointed in the near future. Kanti uma ukwazi ukuyibamba uyibulala lezi ntuthwane imizi ukuthi uzokwazi ukudila nalezi zitha ney'nkinga obhekane nazo, ukwazi futhi ukuyinqoba, futhi uzokwazi ukuthi iy'nkinga zakho zidalwa yini ukuze ukwazi ukuthi-ke uyinqobe. Kanti futhi into ezodingeka-ke nje ukuthi uthandazela insuku zibe 3, ufaste from 6 ekuseni kuya ku-12 emini, empeleni ku-12 emini njalo, uphinde uthandaze futhi phakathi kwamabili ukuze lokhu osuke ukubona kungenzeki. Senza-ke iBhayibheli la uMahubo 2 verse 1 to 12 noMahubo 22 verse 16 noMahubo 3 verse 1 to 8 ukuze ukwazi ukumelana nakho lokhu abakuhlosayo empilweni yakho. Yilawa amaphupho siwabeka la, sibonge ukuthi-ke ube ingxenye yokuchaza kwawo la maphupho. Sifisela okuhle kodwa sifisa ukuthi konke olifisela kona kuhambe ngendlela osufisa ngayo, namaphupho lawo okukobe kuzokwenzeka ngenxa yokuthi sikuchazele waba ne-understanding, ngoba sometimes ukwazi ezinye lezinto ukwenza ukuthi kubese kungasenzeki, but uma ungazi uthola ukuthi sekugcine kwenzeka because now uzobe usu-aware. If isitha sakho awuwazi ukuthi izokatheka kuluphi but if uswazi akuluphi because now usune information or knowledge ukuthi kunesitha esingahle sikuatheke, so uyakwazi ukuthi ube ready for your enemy. So namanje inhloso yethu yamaphupho ukuthi sinaka amaphupho nazi incazelo, do something, pray about it. If umuthi umuntu okhuluma emthandazweni, pray very hard and uNkulunkulu uyayiphendula emkhuleko. Kuba ukuthi umuntu okholwa-ke engene emsamo, go there emsamo-ke ukhulume emsamo, umuntu omsamo. Umuntu ukholwa ukuthi uma kuhambe isinto lo consulta uthole advice ukuthi what to do so ukuze into ihambe kahle. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa ukusilandela, ungakhohlwa ukusibuza amanye amaphupho ofisa ukuthi sibuye nawo sikuchazele iy'ncazelo zakhona. Okwamanje tshela nabanye babuye bayilandele i-channel, utshele nabanye babuye babuze futhi mabe nembuzo, babuye futhi babe ingxenye ye-channel kusuka manje going forward. God bless you.